Oh, nginibingelele lapha emakhaya. Yonke indawo enhla nasezantsi kwelika Mthaniya, kwelika Phunga noMageba. Nibingelelwa yona ke iTLB, umthandi wamadlozi. Isigandali, umenzo wezinto zenzeke. Hey. Uthisha omkhulu womsamo, inyunyana yethongo. Umhlanganisi wamakhambi ekhulume phezu kwabantu. Hey. Namhlanje ngizokhuluma enye inkulumo la. Ukudayiswa inyanga yakho. Uyazi ukuthi inyanga oyihambayo ingakudayisa izitheni zakho. Niyalwazi ke lolu daba engikhuluma ngalo. Kunobaba wangakini, kunobaba wakho, kunesihlobo sakho okwathengwa inyanga. Ithengwa izitha zayo. Sitha sakho siyakuhambela. Sikuhambela ubusuku nemini. Wena uthi noma usarelaxile kodwa isitha sakho siyakuhambela isitha sakho. Isitha sakho kodwa sisuke sikuhambela isitha sakho. Wena urelaxile wena. Uthi hayi mina ngihlumuthi. Isitha sakho kodwa sibe sikuhambela. Size sikuthola ukuthi uhamba la kumkhulu ukhoza. Kunabantu abadutshulwa, abanye basazodutshulwa, abanye bazohlaselwa bebulawe sekuthengwa inyanga. Inyanga ziyathengwa ukuze umuntu othile ohamba kuleyo nyanga le ezogcina eshayeka. So sekusebenza imali ke lapho. Khumbula ngike nga-upload ivideo la ethi ugezaphi. Leya video ngangihlosa ukubuza ukuthi ubani inyanga yakho. Angazi lento lena yokuthengwa kwenyanga igcine kanjani noma isiza umuntu ococomayo ohamba la, ohamba kule nyanga, ohamba kule nyanga, hambe kule nyanga. Mhlambe angisho ukuthi wonjani umuntu ongasizakala. Kodwa nje inyanga ziyathengwa nje. Thiwa usibanibani sesiyamfuna. Noma ke bekuhambele enyangeni, inyanga besikwazi ukuthi isebenze ukuthi wena ugcina ushayekile. Ungasetshenzwa izikhali. Kunzima lapha eminyangeni. Yabona impela ukuphila ngomuthi akuyona into nje engathi mina singayithatha nje. Kodwa namhlanje kunabantu abangekhe abazintandane kuyaziwa ukuthi hayi kwathengwa inyanga. Kwathengwa inyanga ubaba ehamba, kwathengwa inyanga umama ehamba. Kunabantu abangasebenzi namhlanje bayazi ukuthi hayi iboss yethu kwavele kwafikwa nje enyangeni iboss yethu eyihamba bafika bayikhokhela leyo nyanga leyo. Badidanisa bamshaya. Umuthi uyabaleka. Umuthi uyaphelelwa isikhathi. Hayi mina nje ungezi la kumina uyitshe uthi ufika namhlanje usizakale ngakusasa. Yabona uma ufike kumina namhlanje wasizakala ngakusasa wokwazi ukuthi kusho ukuthi mina ngiyokudayisa ngene. Wangangenzela iqiniso. Yabona umuthi ukuvikela forever umuthi. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uyalenza iqiniso kumelaphi wakho wendabuko. Uyalenza iqiniso. Hayi iqiniso nje uyalenza. Awunqeni uma uya kuyena umthengele ngisho imoto.
nayo imoto ngiyakushiyela siyoshintsha igama uthothi nje usuwathengele uthothi omunye wadayiswa inyanga yamholela ophathe esayithengela imoto engaphezulu ka3 fika onkunzana lapha nabo bafika phela baphethe impande bafika bamumethe impande bafika bageze ngempande ilutheke inyanga yabo ilutheke inyanga enjani elutheka we umuthi we ma umuthi uyabona umuthi ukuthi ulifakile ibhande uyishayile inhlanga kodwa uzothi usibanibani wafa eyolanda isibhamu uyaziwa ukuthi udumile ukuthi umuntu uyawuphatha kodwa wafa eyolanda isibhamu efuna ukudubula okungcono umuthi bafana bakithi kulonyaka abafethu ngizoveza amaqiniso ngomuthi kodwa futhi ngibuye ngikhuze ngiyangifise yabona mase ngwaphetha amaqiniso ngokuthi ngwaveze ngivele nginyamalale ku social media kodwa awuze sihlale phansi sikhulume ngiyacela lapha ekhaya ngiyakuncenga qala usubscribe mungiqeda kubuka le video comment uthinte lapha notification ukuthi angithi uma ngi-upload ivideo kuvele ngapho ngabe kuyavela ukuthi sengiyifakele ivideo wena uyaphendula uthi hayi kuyavela mkhulu kuthi hayi khona ivideo qeda kuyi-upload hayi bafowethu mina bafowethu ngithi ayikhale hayi ke kulokhu ke kusho mina ngithi ayikhale kunesikhathi esizayo lapho uzobudinga khona umelaphi wendabuko uthola ukuthi awuzokumthola angazi ukuthi sona siphi uthola ukuthi awuzokumthola futhi ukungamtholi kwakho awuzukufa cha uzosala ukhala nje ukuthi hawu kube ngaya kusenesikhathi hayi ukuthi uze kimi hayi ukuthi nca kodwa lesi sikhathi sikali ukuthi hambani kubelaphi bendabuko abelaphi bendabuko ngathi bona basazobhekana nenkinga ezinkulu kulesi sikhathi angazi noma ukuthi lento iqala nenzophelana kodwa uyongibuza ungiphala ulimi bangitshelile mina abadala ukuthi ayi kuneyinkinga eziningi imoya eminingi ezolwisana nabantu abaphatha amakhambi uzobona ke le ndawo ukuthi ingasabalali ngesabalali iyokwenzeka kuwe uthi ufuna ukuya kumelaphi ube nenkinga nje uthi uyakumelaphi ube nenkinga uthi uyakumelaphi ube nenkinga suka kusemanje ke lo moya bengakawudedeli laba bawuphethe ngiyathokoza ngitholakala empangeni angitholakala eThekwini angitholakala eGoli angitholakala eworkshop angitholakala kwaMayimayi angitholakala eCape Town ngitholakala eMpumalanga ngitholakala eSwaziland into edala ukuthi ngingathanda ukuhamba ziningi inyanga eningene kuzo ngama comment nithi mkhulu uzanini ePretoria iphendule ithi hayi ngiza ngosuku oluthile leyo nyanga leyo uyothi uyezwa bayakhala abantu ngayo ukuthi imali yami mina ngihluke ngani kuleyo nyanga ekwazi ukusuka la iyohlala eSoweto ithi wozana kuyona eSoweto ngihluke ngani kwinyanga esuka la iyohlala eSekhunda enesigodle eSekhunda iyasuka ithi wozana kuyona ngihluke imuphi umlingo enguphethe mina mangithi nyasuka nyanahambela ko Cape Town ko Khayelitsha kuphi awukho umlingo enguphethe nami ngiphathele umithi nje encenga impilo ngiyathokoza 0794410838 ngiyathokoza ngisempangeni KZN empangeni kuphela angiphumi ngiyathokoza